Inkulu intokozo kakhulu nokumbonga uNkulunkulu. No, kusho ukuthi lokhu la njengoba ngishilo ukuthi umfowethu ucini. Kusho ukuthi njengoba sithola lo umakoti nje umalokazana ufikile ezovusa umuzi. Ano nakho uthando nje ukubona umuntu uma umthanda and then inhliziyo angithiwa iphakele inhliziyo. Okwangenza ngakhetha umkhathini ukuthi ngimbone ukuthi ufanele ukuba indoda yami engaphila nayo i-lifetime. Ngilinda uzulu omshado.